Ivalwe eKuvukeni eMsamu KwaZulu Natal ingoma yonyaka yesizwe saMachunu eMsinga Amakhulu abantu abuthane lapha ezobona ubuhle bengoma engaphezulu kwama-20. Usiphumelele Zondi ehambisana nomthobeli wezithombe uzama kwakhe Ngcobo basibuyele nalombiko owethulwa nguvusizelanga. Bezibomvu icholo zibhiqi insizwa kuMudabuluzwane ngomeni yabengoni eMsinga. Le ngoma yokuvala unyaka ixhaswe ngumnyango wezobuciko namasiko KwaZulu Natal. Uqoqa abantu bahlangane babe ndawonye kwenza ukuthi abantu bakhohlwe izinto eziningi zobugebengu nezinto zokubulalana. Amehlo abo besehlala ukuthi nayo into enhle singayenza izingane zethu kuze ziyokhumbula ukuthi ngelinye ilanga obaba bethu babehlangana mabebuye emagoli bazosina bazocula bahayi hayi ukuthi umuntu ubuye egoli nje uza ngoba uyazi ukuthi ngizongena kwaZondi ngiyokwenza umonakalo. Isineminyaka engama-26 yabakhona yaqalwa inkosi esakhothama uphakade ukuhlanganisa izigodi emva kwezimpi ezayibhuqabhuqa abantu babo. Isihambe ibanga impela ukwakha ubumbano esizweni sabenguni kusho uMakhuzwayo. Zonke izizwe zathi nanka amachunu asehlangene thina sehlulwa yini ukuhlala phansi isikhulu. Kwagcina ke sehlangene ke zagcina ke futhi nezizwe ke isizwe saMachunu ngokuthuthuka sathuthuka sagcina sekhethe izizwe ukuthi sicela uholwa yini amachunu. Le ngoma ihlelwa inhlangano ubumbano lomsinga Cultural Organization kanti iqala eGoli izophuthulwa lapha ngaye uZibandlela. Elinye lamagosa lengoma uThulu Zobheda lithi kunzima ukuhlanganisa amasosha. Fikwa ngekhathi ehlukene kushayiswa ngekhathi ehlukene emsebenzini funa ukwazi njengegoso ukuqoqa konke lokho funa ukwazi njengegoso ukutraina abantu beze begide benze into efanayo kanye benze into ebukekayo kanye. Abagqugquzeli bengoma yaseMsinga bathi bahlela ukuhlanganisa indumezulu yale ngoma ngonyaka ozayo ukuhlonipha inkosi esakhothama ubhambatha kuManqaza.